Oui. Kwamba kuthandeka ngoba ingcwele. Cha abantwana benkosi sengibona kuvela isikhala. Lo mfana okhulumayo umfana wakaKhanyile la eMtshisi eScourt. Ngithi bantwana benkosi angiveze ukuthi ushembe lo esingayela unyazi lwezulu kusukela kumqalo wendlela kuze kufike unyazi lwezulu onkulunkulu basephakameni. Abantu ke abangadideki uma bebona silandela unyazi ingoba lukhethiwe ezulwini nasemhlabeni. Mina ngiyakhumbula ngelinye ilanga abantwana bakaShembe ngibambe nje lokho ngisuke ngiphethe esandleni. Ngangena ilanga unyazi lalo uNkulunkulu othelungakafiki ngoba kusekhona wayekhona uNkulunkulu esasithi uNkulunkulu uthingo lonkosazana. Uma ngifika ngaqala sesitolo la dayisa la khona ngasiqala libambela umuntu ayidayisa kodwa ngafika ngakhipha oponda abahlanu ngathi ke Mhlazi ngicela uphuze udrink bese ngicela ungiphe umsebenzi ngangisebenzi. Kwathula wathi ke uShembe uzokupha umsebenzi angizange ngiye enkosini uthi kodwa ngagcina kuyena. Ngahamba kwakuyisonto kwangesonto ebusuku ngo7 kwangena ucingo wathiwa ke kufuneka abantu abazosebenza kwaProfos eThekwini ngaseThekwini ngihlala khona isikhathi esiningi.
ngaba umunye wavuliseni ngasho esitimela akamele ngisigibele esasiwu-6 ngathi bangifika ngafika basihlalisa laphana senza ama-interview sahlala kaze kashona ilanga kwano-4 saqale saqashwa nami ngaqashwa kanye nabaqashwa lelo ngayibonga uSipana. Bantwana benkosi singadideki ukuthi la esikhona sendaweni engaphelele siphelele. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngizokhuluma indaba eyodwa nje kwabafowethu baningi. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga lapha kithi eKhabomaya eMabheleni. Ngiyakhumbula ugogo wayezela ingane ziningi lengane wayezela indaba ngiyangithanda ukuyixoxa ngoba indaba ugogo wathi bengixoxa lona yadathi ngiqine eNazaretha ngibe yiNazaretha ngokuphelele. Ngelinye ilanga ugogo wazala oma wayithola ingane nje wathola umali ngobathola bonke. Bese wathi sekumele ethola ingane yokugcina yangatholakala. Yahlala lengane eswini ingatholakala nganyakazi ingaphenduki. Ugogo wesonto enkozweni ephekabike wayesonto enkozweni amasalvation. Wayethi umeyibuka esicathulweni ayibonela ngendlela kayisibona ngayo ngoba eqwa kahle. MaNazaretha ngoba sile asihluphekile ayibonkuzi. Wayethi umeyibuka esicathulweni sakhe bese yahlala lengane eswini akangayithola zaba 10 inyanga iseswini engayithola. Inganyakazi ingaphenduka esilutho. Wayesonto enkozweni lakhe akayithanda kakhulu zaba 11 inyanga engayithola ingane. Zaba 12 inyanga engayithola ingane engasakwazi-ke ukuhamba engasavutha asume ehamba bese egula kakhulu. Wafika umuntu ebusuku kuyelelele wazomhlebelela endlebeni kuyena wathi masokela wasabela wathi ngoba engazikhuluma nobani wathi akuthanda ukuphila. Angani wabantu basekhona yini wathi akuthanda ukuphila ugogo henya akuthanda ukuphila unovusela kabhuthensana lapha esigodlweni yophila khona. Wathula ugogo kwalomuntu akazi mina uthi angikwazi wathi nguShembe. uShembe MaNazaretha unyazi bezulu kudala noba khona nanamhlanje seyilona. Lelo lalukhona ngo-1910 Intabazo nanamhlanje seyilo. Wathi akuthanda ukuphila wathi angazi mina wathi angikwazi wathi-ke mina nguShembe. Bese wahamba lo muntu wakweseni wathi-ke ayikhona ngehlelwe yibhadi wabesebiza amakholo akhe esalvation. Afika amakholwa wathi-ke ngizonixoxela isimanga ngiqaleni ngithandazise ngehlelwe idimoni engalazi namhlanje. Bathi abantu uthini idimoni? Uthi kufika umuntu uthi uzomphilisa uthe igama lakhe uShembe. Ingoba nina nisi uzomthandazela kuze kufika amadimoni ezomthandazela wona ebusuku. Uthele umuntu uShembe banabantu behlelwe ibhadi elikhulu sithandaza. Babe sebeyathandaza bathandaza bathanda baqeda bese babuyela emakhaya bahamba. Wabuya lo muntu emva kwekuphela kwesonto wathi-ke masokela waphinde wasabela wathi masokela wathi kodwa kuthanda ukuphila wathi ngiyakuthanda unovuliseni kabhuthensane uphila khona. Uyalazi mina uthi angikwazi uShembe. Wathula waphinde wathi ngeke nyongo kusho lawo labathandaza kahle waphalaza. Waphalaza intombi yakasokela wathi-ke eqeda ukuphalaza lashona ilanga lashona lesibili umntwana kanyakaza kuyophela inyanga manje yesi-11 yesi-12. Waphinde wabuya lo muntu esukelele masokela wathi akuthanda ukuphila wathi ngiyakuthanda anovuliseni kabhuthensane uphila khona. Uyangazi mina nguShembe. Ithi ingoma engiyihlabelele bonani ovele emafini uzobiza abantu bakhe. Ugogo engamfunela kabe khona uShembe. Ngeke ngixoxe mhlawumbe ngizalwa ngisidalwa ngeke ngikhulumele lo bindi kakhulu. Waphinde lo muntu waseplan gogo ngizomplanela ukuthi befika namhlanje noma efika lesuku ngifuna ukumbuza khona ebusheni ukuthi ngizohamba kanjani ubeyazi angikwazi ukuhamba khona ngesilokho enginalo. Waphinde walala wabuya umuntu masokela akuthanda ukuphila ngiyakuthanda ngazi mina nguShembe. Wathi-ke awubeke weShembe ngibuze ngoba wena uthi uShembe ngoba wena uyazi angikwazi ukuhamba uzohamba kanjani. Bangicela abafana bekuthathe ngebhara bokubeka esigodlweni gibela ibhasi phumuza inyawo yayiswekuseni ethemba lihle ihambe khona eMtshezi edrobheni. Wabe sekosecela abafana bamthatha ngebhara bambeka esitobhini zonqamulela abantwana benkosi bambeka esitobhini yamthatha ibhasi yayombeka kabhuthensana wafika wahlala phansi ngafica muntu wathi esahleli kanjalo kwaqhamuka amakoti ababili ababebhinqe idwaba lezi esayivela la ethangeni ekwakuyenzenkomo.
Abantu befika bafike bambuke laba bakoti, bambuke lo mama ohleli phansi oyedwa, bese wahamba uMamvelase wakuyena wasawubona makoti. Ugogo yebo, uthi ke yini wahlala ngathi ukhathazekile kwezenjani. Ugogo hayi, ngithunywe umuntu engakathunywe ubani. Wathi ke bathi mama nathi sithunywe umuntu, uthi asize lana. Igama lomuntu engakalisho ugogo, wathi uthele umuntu ngishembe kusho laba bakoti ababili. Wathi ke wathi ugogo ubese waqala wabheka inyawo wabona amansense wanyuka. Wabona isidwabo wanyuka, wabona ibhayi, wabona isithole ekhanda wathi mina ngeke ngikhoze kule nkonzo. Balabo mama sisho ukukhoza uthi asokuphilisa bamthatha bafe bamthoba. Ngaleso sikhathi amaNazaretha ayesenothando ayesathandana. Ayesakwazi amaNazaretha ukuthi bakugula umuntu ahambe ezefike ukuyomthandazana lapha kakhona. Ayesathola iNazaretha uma ngadlile elithatha ukudla lemnike ngoba esenothando bangasilole leNazaretha elithi ngizokhuluma uNazaretha mina ngifaka unyawo. Wasela amaNazaretha awuthi uma likunyathela bese lithi isori kusho lona lisho kuwe. Kwazi ngikhuluma ngalawo maNazaretha abantu labo. Bafe bamthoba bamthatha bamgibeza ebhasini wabele ngoba bamlandela bese bafika ekhaya kithi kaboma bafe bamthoba yanyakaza ingane yaphenduka ingane kwakunenyanga ye13 wayithola ingane wayiqamba igama yayiphilile inganalutho wayiqamba igama wathi igama lengane yami ubonakele ngoba ushembe uzamile ukubonakala kimi kodwa ngeke ngimlandele kodwa ngeke ngimlandele inkosi yami ehleka ngeke ngibhekile isidwaba mina. Sahamba isikhathi angithi akakwazi ukuhamba wagcina hamba ngenduku lokho ehamba ngenduku vele ilanga kwathi ehlele ebalele ekhaya kwasuka imbuzi zawungena eplazini lomlungu bathi beqalaza ingane zikhe ebaleni wazama ukudondolozela wathi bekude nebuduze nembuzi washaya ikhwela zamuzwa zamqalaza ngoba isilwane siyamuzwa umnikazi waso nathi bafowethu afana nelwane esimuzwa ushepha. Wathi meshaya ikhwela zami imbuzi washaya isipitsa phenduka zabalaza bhekhaya bese wabuye sehamba nje sekhulekile bese wezwa lo muntu efike emini manje kasalele wakhuluma la emkhathini wathi ke masokela wathi waqalaza ngabona umuntu wathi shiya wathi waqalaza lo muntu wathi shiya walatha phansi induku wathi baleka wagijima wakhuma amathambo wagijima amasidulini. Waphila lokubaleka wagijima ngejubane wazongena ekhaya wafika wahlala baqalaza umakhelwane ukwenze njani masokela yini uthi xosho umuntu othe igama lakho umshembe entaba ethangibaleke angazi angibalekeleni kodwa ukhuma amadolo ngalo sikhathi sangibaleka ayibonkosi. Manje wena usafuna ukudideka unyazilo olukhona emhlabeni nasezulwini naphansi komhlaba nasemazini lelo sokulimemeza bese liyasizwa. Wahlala ugogo ekhaya lengane iyakhula wathi ke noma ngabe lo shembe ungisindisile entabeni ngeke ngimkhoze umuntu. Ithi ingoma inhliziyo yami ifana nesilwane ayifuni bangimlandele. Ithi kodwa mina ngiyathanda ukulibonisa zayo nginenkinga yenhliziyo efana lesilwane angathandi umlandela kodwa ngiyathanda ukulibonisa lizayo. Solibona kanjani maNazaretha masinjina? Solibona kanjani bantwana benkosi uma sisabhekana kabi thina usathi ke omunye umuntu uyilento bathi asibe nabonyazi bantwana benkosi. Asibe nabonyazi khona sizongena ezulwini. Wathi ke ngeke ngimlandele umuntu bese yakhula lekale anginqamlele yakhula lekale bese yaqhuma amabele isinto njalo siqhuma amabele bese yathola itoho la esebenza khona kanobaba egibela kone truck ibalandise balihle ibahambise emsebenzini bayomama zambane khona eplazini lomlungu. Angithi ugogo uthi ke ushembeke akamkhoze fana nawe nami nawe thina sihlelana sisabaNazaretha kodwa simfuna umkhoze ushembe. Sisama kubeka inkosi ekuphakameni kuthiwa uye ezomlandela bese uyaqala uba nenhliziyo ekhonondayo. Bakhona abanye bafethu ehleli nabo la esontweni abanenhliziyo ekhonondayo abangafuni ukuthi unyazile uNkulunkulu asezulwini nasemhlabeni. Lengane yathola intoho kwangena ilanga senginqamulela kwangena ilanga ilele ekuseni kuzokusa yayivamise ukuthi ukuvuka igibele itruck isanyuka bese yabuya ibuyisa itruck sigcwele ngalela yaselwa ngalelo langa yathi satilele kwakuthiwa uyile intoho namhlanje yavuka yageza usagqoka isikipha hamba ngendlela yabuya itruck ngala sigcwele afika bambelela ngemuva bayezwa abantu. Yahamba itruck yathi bheke ezansi amadriver amajika amabi lapha la kanobaba yathi bheke ezansi angazi yabhreka kabi bese yaphunyuka lengane yawa yafa.
lengane lena ezalo ubo lethu ubonakele ngoba wayenenkani ephika ushebe nawe usuba nenkani sesontweni uphika ushebe ngoba uzofa yafa lengane bese bagijima bambiza umlungu wathi befika umlungu wagijima waye ekhaya wazobika uMasokhela ukuthi ingane yakhe ifile uMasokhela bese walinga ushebe singamlingi ushebe eNazaretha walinga ushebe wathi shebe uma ingane yami ngahluyivusa ngoba ifile zokulandela kanti ushobhamela isimela samabhonqolo masonto sankudla kodwa uthithekile yena ukhuluma nomuntu okhuluma noNkulunkulu uqobo uthi shebe lengane yami ungahluyivuse ngizokulandela wathi ushebe uvusa sho sethulile ufile afikavusa ngoba uNkulunkulu ahepha ushebe uNkulunkulu uvusa sethulile wayengayena mlanqedwe ukuthi ngisidalo angiqede nalamhlanje ngiyaphila mina ngazalwa ngisidalwa kodwa ngeke ngixoxele ngelilanga yokuxoxela wayengeke uma ngasiyena uNkulunkulu bese ugogo wakishima ukhuluma yedwa baleni akasongezane agene emotweni omlungu bayezansi engane la esekhona bama befica ikhanda leli konke lokwangene phakathi othi umqobo bafika odokotela bayibheka ingane bayithatha bahamba nayo bathi-ke hayi Masokhela thandaza lengane ukuyikhoma izofa noma iphile yathi yahlala yodwa ICU yahlala yodwa lengane wafika ushebe bazoyilapha uyena ushebe akayitshela odokotela ukuthi khiphani lamathamba asekhanda nimfake iplate uzophila yilapho ugogo akasathumezezeka wathi hayi ngeke ngizofa ngilapha angilandele ushebe nawe landela ushebe khona uzophila nkosibusele kuzwini mayi ngikhethe inkosi enkulu esekuphakameni siyabonga-ke eNazaretha amahle ukuzwa indaba ezintsha ezivela kuNkulunkulu nathi-ke ebesisele siyisehlele ngoba sesizwile siyasithola isibusiso ngoba basinika isibusiso njengoba bekhuluma nje amen ngizoyibuyisela le nkonzo umnikazi wayo ngesihlabelelo 117 ebese umshumayeli oseduzane lakamphathi asibusele ushana usibusise guqa kwabantu